Entata kusa wangcha vela kamnandi entata kusa wangcha vela kamnandi entata kusa wangcha vela kamnandi. Sanibonani bazalwane ninjani? Igama lami nguSheldon, ngiphuma le koMnambithi eKZN. Bazalwane, ngithanda nje ukunikhombisa into engajwayelekile. Ngumfana weNdiya, ngina 18 bazalwane, ngikhuluma izulu phaqa ngathi ngasincenye ebeleni. Ngoqala ngokuyihasha ngukhabazela ngikhiza ngamavovo gcobeka ihlanto kanye emasesweni indoda ebudla ngayo impilo kujama nyamazana ukubhela. Bathi imlola ngalala mona induno vuka ekuseni ngakhomba ilanga. Ngishelela intombi yomZulu ngathi ngigudla ngentabazo esakhahla mabona intokazi emhlophe ngathi geke ntombi zangeke lesala abantu zebantu nake intombazana engaqoba inyamazana isikhona sizinsizwa athi ngona nkomo yayidla inyama bathi ngina basket yongena emarket ngathi sondela intokazi emhlophe. Bazalwane, isigodo engiphuma kusona eMnambithi, umfule ngiphuzela kuona uthukele inkosi yami bathi ukhumalo. Angibingeleli insizwa zakwa Alexander Crew no Jacinta, sanibona nonke abazalwane. Osemsakazweni ushobele muzemhlophe Dennis Cebhezana Mlungu omnyama mxama kavinjela. Unqavo vekhalole zingane obayeni ngidinga inkunzi esitebela qedya maration. Ingane zicela ukiss nomhamba nonina, ucupha isikhalo obuhlubeza mfoka bhothika, uship poison imbungu no musket one side umthondo omuhlozala abafana amantombazane. Spear of the nation mabonga endlini. Thembekile yimilo uwela. Awu sobododa. Ngicela ukuhleza labafana amantombazane. Umphakathi bangiqamba bangethe bathi ngundlovu katsheni boya benyathi busongabusomlungu komzidla ensimini ngokusola belusi umfokazi ngelwayo. Ngokudabuka emtsheze emangweni emoyeni ngaphansi konkosiphiwe masibunga sengudwini ngiyimqulusi mina macapha kusala isithini somtshiko ansimba igqoba idayimane. Kube yasensela awe abeseshadile yabanini abafana benzela awe yasensela abeseshadile yabanini abafana benzela thola kancane awumela mawuthuzungala ngekungishi angaliwa kanjalo ngekungishi angaliwa kanjalo unamanga mawuthuzungala ngekungishi unamanga mawuthuzungala ngekungishi angaliwa kanjalo
Hosea.